Jabulisa kakhulu njengomkhandlu waseMkhanyakude njengabahlali baseMkhanyakude ukuthi iminyaka emibili landelana KwaZulu Natal uMkhanyakude isona sifunda abafundi bakhona abasebenza bedlule bonke abanye abafundi KwaZulu Natal. Ngikhumbula uMatric ka-2023 uMkhanyakude waba unumber 1 KwaZulu Natal, waba unumber 4 kuzwelonke ngamaphesenti awu-90%. Kulokhu bakhule ngamaphesenti amabili 92%. Number 1 KwaZulu Natal wasuba unumber 3 kuzwelonke. Kanti nequality yama-results okanye uhlelo lwemiphumela ephumayo inyuke kakhulu. Baningi obhashela esibabona betholakala ngaphezulu ka-50%. Sifisa ukubongela okokuqala abafundi okuyibona bebebhala lo matriculation, ukuyikhandla kwabo nokuyinikela kwabo benza umsebenzi, beyeka izinto abanye abantu abacane kufanele zenziwe befocus ekufundeni. Kodwa bese sibonga othisha kakhulu baka-grade 12. Kodwa sibonga bonke othisha kusuka kwi-foundation phase ngoba ukufunda kwengane nokuphumelela kwa-matric akuqali kwa-grade 12, uqala kwi-foundation phase uma ungena nje esikoleni. Sibonga othisha abasebenza ngokuyikhandla, khathi zantambama, sebenza ngama-weekend, benzele ukuthi abantwana bakithi bephumelele. Sibonga abazali bebeseka abantwana, school governing bodies, sibonge nobukhosi okubamba iqhaza elikhulu ekwakheni uzinzo ekuhlaleni. Sibonge nje bonke abahlali baseMkhanyakude, kodwa singakhohlwa ukubonga nawo umnyango wezemfundo oholwa umphathiswa umfowethu uHlomuka, ikakhulukazi kithi la kwi-district, i-district yethu eholwa u-district director umfowethu uMotha, ngokuthi besebenze ngokuyikhandla belekelele iy'kole zikwazi ukuthola le miphumela etholakele. Siyiqhenya kakhulu ngabantwana bethu. Sesiklasini ka-2025 sicabanga ukuthi uMkhanyakude ngeke uphinde uthole ngaphansi kwa-92% ukuya phambili.